Ngoba efelwa abantwana bakhe eyobuza uNkulunkulu. Othi-ke wathi lo muntu Shembe, laba bantu abamemezayo beze kuwe. Phuma Shembe uye kubo ubhekane nabo impi yakho le. Mawubabelekela manje uyokwenze njani sewuphila phakathi kwabo. Othi la selithi le ndoda hamba Shembe ngiyokuba nawe ngeke bekwenze lutho. Othi lo mqalo wendlela wehla waya kulaba bantu. Othi wathi mayefika kubona wafika wababingelela. Wathi sanibonani bantabami uthi bonke bavuma. Namazwi ababemhakameza bemmemeza ngawo ayeseshintsha. Ngoba wafika kubona eseholunye uhlobo lomuntu. Embethe ingubo yakhe emnyama enesiphuku semve emahlombe esimhlophe. Othi base bethi cha mnumzane sithunywa induna okhuzwayo ukuba sizokucela. Wathi uShembe kulungile ngasambe abantu abami base behamba baye emzini kaKhuzwayo. Wafika uShembe amadoda esenkanisile esibayeni. Phakathi lapha esibayeni kunezihlalo embili esenduna uKhuzwayo nesasibekele yena njengomsolo wayezoqulisa icala lokudla imfuyo yabantu entabeni. Wangena wahlaliswa. Ethi-ke induna uKhuzwayo, mnumzane uvelaphi wena ngoba kuleli zwe kasikwazi. Futhi njengoba ulapha nje kwake wangenwa yini esizwini senkosi ingazi nenduna ingazi. Lokho okwenzayo kukhomba ukudelela umthetho wenkosi yakuleli zwe. Uthi-ke uShembe ngiyaxolisa nduna yenkosi. Njengoba ngilapha nje ngithunyiwe. Noma ngibizwe izwi. Njengoba ngihleli lapha entabeni ngilindile ngilinde izwi likaJehova okuyilona elingibizileyo ukuba ngizoqoqa abantwana bakhe. Ngihleli-ke lapha ndaba ezitha ngiyaxolisa kakhulu okuba ngingene esizweni sakho ngingasakutshelanga ngingasazisanga ukuthi ngubani wakabani. Uthi nguShembe mina ngivela eNtabazwe. Bathi uma besakhuluma kwase kungena umfana wakaMthembu owayegijima. Lo mfana ungena nje uyakhanqeka endlini lapho ufuna uyise. Ibuze induna kwenze njani mfana wangena ugijima. Uyasiphazamisa singabantu abadala uthi cha ngizobiza ubaba ekhaya sekonakele. Umame ebeyothesa inkuni ehlathini washawa inyoka imamba. Lwaphela udaba kaShembe yathi induna cha ke siphuthume khona soyibonela. Udaba lakho mnumzane sesiyobuye silikhulume. Uthi la uShembe cha nduna nami ningabe nisangishiya ngiyakhona ngifuna ukuyobona kwenzakaleni. Bathi kabantu luzokwenzani lolu hlanya lolu. Wathi induna cha kulungile kasambeni sonke. Baphuma lapha emzini wenduna okhuzwayo bebheke emzini kamnumzane uMthembu. Mawunyuka intaba inhlangakazi lapha ezansi kunesitolo senkosi ilanga umuzi wakaMthembu wawungale emva kwaso eduze komgombela. Ma befika lapho Bengena lapha phakathi ngampela amakhosikazi ayesegcwele umuzi. Mayebuza uMthembu bakhomba endlini, uma befika endlini umkaMthembu usekhishiza amagwebu, sekungelimhlophe kalisekho elimnyama. Kwase kuthiwa akulungiswe abekwe. Ngoba kusenesikhathi eside lemamba imshayele lesihlungu sesize sadlulela wahamba emhlabeni. Akakalivusi leli bandla uShembe likhona esiphila ngaphansi kwalo lalingakabikho nomNazaretha babungakaziwa. Wayesecela uShembe wathi cha, bengicela nami ningidedele ngingene ngibone ukuba kwenzakaleni. Babemhameza uShembe ngoba bebona uhlanya bemthuka bethi uzokwenzani. Wangena uShembe endlini wafika waqoshama eduze kwayo lenkosikazi esithule. Wayesethi ucela bemupha amanzi. Bamnika amanzi wacela umlotha. Wayesethandaza uShembe ethandazela amanzi. Wathi inkosi wena owangibiza kuleli zwe zibonakalise kulaba bantu nakule nyama elele lapha manje ukuthi wena unami njengoba ngilapha nje ngabizwa nguwe. Wayesethatha lo mlotha uhlanganise namanzi uShembe wawufaka enxebeni la lo nkosikazi alunywe khona inyoka. Wayesemthandazela wayesehlala elinda. Akubanga sikhathi esingakanani umkaMthembu wakhwehlela. Wavuka umkaMthembu wahlala ngezinqa. Bathi dlengelela abantu bebona umkaMthembu esephuma ehambela ngenyawo ekubeni esefile. Umuntu wokuqala owavuswa uShembe esefile efika kuleli zwe uShembe unkosikazi kaMthembu entabeni Nhlangakazi. Amen. Mangabe phuma Ithi induna ukhuzwayo kanti wena ndoda ubani? Wathi uShembe nguShembe mntanami. Ake ngiphuthume ngibuyele lapha yana engilinde khona. Engaze fike uJehova engangitholi. Ethi ke induna ukhuzwayo Shembe ngiyacela mangabe sewehla entabeni wedlule lapha yanekhaya ngizokhuluma namadoda endawo onke bekuthuke besikunuka nawo sithi uyisela ukuze lawo madoda sixoshise ngeyithola umuzi nomuzi sixolise kuwe. Uthi ke uShembe kulungile mntanami, ubobala insuku zibe ntathu, kuyothi ngaleli langa akuyobe kuzele ngalo lenkomo yakho kuthiwa ubhatomo oyithandayo ngelanga yabizele ngale inkonyane lona langa mina ngiyofika ngale ekhaya. Uthi ukhuzwayo Shembe waze kanjani ukuthi nginenkomo yami ekhaya kuthiwa ubhatomu futhi imithi. Wambuka nje uShembe akangakhuluma lutho. Wavalelisa wahamba wabuyela entabeni inhlangakazi eyolinda thina. Amen. Esesidlala ngale nkolo. Wenyuka wafika wahlala. Yabiza abantu ababi induna ngoba bathi uma bevuka ekuseni yalibona ithole esibayeni inkonyane inkomo izele nali inkonyane elikhothe esibayeni ekuseni. Wayesazi ukuthi uShembe uyeza, wayesebiza abantu wathumela emzini akube ehlotsheni ezobakhombisa isimanga somuntu owayefikile ezweni likaWosiyane. Ngesikhathi uShembe elapha phekwentaba elindile kunomuzi wakaNzama owawungalana kwentaba owawubizwa igama lakhona kuthiwa kuseMkhovu. Laba bantu babengamfuni uShembe kodwa maye phambi kwabo kwabenze ngathi bayamthanda ngoba babethumela ubaba mkhulu ehle entabeni amelapha emaseleni kufika ingane ithatha ishumbu lakhe befika eshumbini bemfakela amasi noma bethela ubisi bethi uyodla phezulu umntakaNkulunkulu entabeni kodwa inhloso yabo kwakungakhona ukunika uShembe amasi noma ubisi babethi bamqhatha nezilwane ngoba bazi ukuthi izilwane zithanda amasi. Nanamhlanje lowo muzi lowo akukho lutho Ishungu likaShembe lasala khona nanamhlanje akaze libuye bayahlupheka sekwafa bonke abantu bahlushwa ishungu likaShembe. Ngoba ikhona imizi uShembe asuke ingenile. Bebe nenhlanhla abantu angena uShembe kubo kodwa bebe nebhadi lokuthi uma esefikile bengamthandi abakwenza bekwenza ngokumpretenda ngoba bethi bamcuphela umgoga kanti bayibulala bona. Imvama imizi eyangenwa uShembe ayinayo inhlanhla yokuthi iphile iye phambili. Imizi eyangena umqalo wendlela wahlala ayinayo inhlanhla yokuthi iphile iye phambili, ayakheki. Uma ngabe